Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele abapostoli noma umphostoli. Ngibingelela abefundisi bonke abakhona nomama befundisi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngibingelele abantu abasha kwelihle igama lomfowethu wethu Jesu Kristu. Senzodedele indawo egameni lenkosi yethu Jesu. Dedele abapostoli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siqonda ekhaya nithini na? Asina siqonda ekhaya nithini na? Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kuNkulunkulu, siyamdumisa ukuba siphinde sikwazi ukuhlangana namhlanje futhi ekuseni. Siyamkholwa ukuthi uzoqhubeka abe kanye nathi njengoba sithandazile, uyasihlonipha singelutho aphendule imithandazo yethu. Ngingakangeni-ke ezweni namhlanje ngithanda ukudizelela lento. Ngidizelele. Ngiyabona namhlanje usuku lwangesonto khona nabazalwane basentabeni abala esinabo. Izolo besinabantu abaningi kunabantu abaripotile ukuthi bayeza. Kusho ukuthi khona abantu abangazange besho ukuthi bayeza. Siyacela kusemqoka ukuthi usho ukuthi uyeza. Mibili iminyango osho kuyona ukuthi uyeza. Ilala kukhishwa khona u-300 nala mina sikwazi ukuthi ngibhale phansi ngenze yami ilist sazi ukuthi abantu abeza ubangaki. Manje-ke abantu abaripotile ukuthi bayeza bangaphansi kakhulu kwenu. Cishe kuba abantu abangu-100 wonke abangazange baripoti. Okuyiphutha-ke lokho. Abangaripotanga futhi nasemnyangweni la sikhipha khona isiphelo. Lokho-ke okuchaza ukuthi kunabantu abala abangazange basikhipha isiphelo. Kunabantu abala abayesihogweni ngoba bakuntshontshile ukudla bengasikhiphanga isiphelo. Kubi-ke lokho. Siyacela ukuthi wonke umuntu asikhiphe isiphelo. Maye nenkinga asho. Bese kuba khona abantu ey'nkonzweni ey'dlulile sebenzisa leli thuba abathe isipheko abanaso ngabathumelela imali yesipheko bagcina bengasezanga. Isono leso. Bakhona ngeke ngikhulume iphutha.
bayazazi futhi bakhona this time around. Bathi bayeza bangeza bangawubuyisa u300 akusiyona yami le mali. Imali yabazalwana bayinikelile yokweshumi. Ngoba isuke seniqedile esipheko noma sicela imali esipheko senze i-account eseceleni okuCapitec. So uma iphela imali khona kushoda sithatha imali yokweshumi. Imali yokweshumi imali kaNkulunkulu. Kuyoba buhlungu elinye ilanga masufika ezulwini athi uNkulunkulu wena wantshontsha ukudla. Ingakho bengiye ngiyithumele sengiyekileke manje ukuyithumela ngoba abantu bayithatha bayisebenzise endleleni zabo athi umuntu uyeza bese ngiyeza. Isono leso kufanele usivume ngoba ngeke ungene ezulwini ungasivumile. Ngeshwa ke nginikezwe amandla angisindayo athe ngibophe emhlabeni boshwe ezulwini. Mase ngithe ngeke ungene ezulwini ngenxa lo300 ngeke futhi ungene ngoba sengikubophile. Phandle kokuthi ugcine ubuyile uze kimi uzoxolisa. Ngixolele bese kuthe ngikhulule emhlabeni kukhulule ezulwini. Iserious impela le ndaba kufanele singayiyeki ngoba asenzi njengamanye amabandla sikhipha amathikithi bese kuba buhlungu umuntu engasadle ngoba ithikithi akanalo. Angifisi siye lapho sizodla sonke kodwa wena nonembeza wakho yazi ukuthi uyamtshontsha. So ke imali ke ngisayithumeli kufanele umuntu uma engenamali angitshele. Ngibona ukuthi mina nginayo yini ngikunikeze ngokuthi uma ufika ngolesihlanu uqala kumina ngikunika u300 udlulise use kusikhwama ufike umnikeze esandleni. Ngabe usuthatha usugodla. Kungcono lokho kunokuthi ngiyithumele ngoba iyakulinga bese udina ungezwe isebenzise kwezinye izinto. Kodwa ngivula umnyango ukuthi uzoyifuna leyo mali ngoba imali ezinkulumo imali uNkulunkulu azoyidimanda kuwe. Noma ngabe ufikile ulovanga uzoyidimanda ngokuphila kwakho ngokukholwa kwakho. Ubuyothi ngakunika imali yokudla wafika walalela izwi lami wabuya lapho wenzani. So ukuthi leyo mali ayimnandi ifune wazi ukuthi userious ngoNkulunkulu hayi ufune ngokuvakasha. Ngidangidlule kule issue ukuthi ayiyinhle angifuni noyedwa phakathi kwenu esikhokweni. Ngifuna nonke nezulwini. Yikho ngizikhandla ngendlela engizikhandla ngayo ngesinye isikhathi ngingalali. Njengana izolo nje angibazanga ukulala kuzosebe izolo kunabantu abefanele bafake ukuze bathole inkonzo. Lokho kudina kungishaya enkonzweni thola ukuthi ngikhathalekile nothombo ufuna ukufika kanti ngingalele ngenxa yenu. So ziningi izinto eziyobalelwa kuwe bese kuba buhlungu usuphonza esikhokweni. So ke angikhuthazi ukuthi uzoyicela kumina imali ngoba izokudalela inkinga. Kodwa ke mawazi serious ngoNkulunkulu icele kodwa uzoyithola mawusufikile. Ungayithathi uyidle ngoba ikuvalela izulu. Ngiyabaza ngibakhohlile bonke abacela imali abangafika ngiyabazi. Ngeke ngibagabule manje ngoba sibanika ithuba lokuthi baphenduke. Abanye abekho. Abanye bayicelela izathu ezithize. Sinenkonzo zombhabhadiso athi umuntu ngicela imali yokugibela nize embhabhadisweni adlule angafiki sengimthumelele. Ngiyabazi labo bantu. Ngithule nje ngiyababuka. Kufanele abantu baphenduke ngoba isikhathi siphelile. Angifuni namunye phakathi kwenu ayisikhokweni. Kodwa futhi manje angikwazi mina ngoba kusiyona yami imali ukukhulula ithi hayi siyaxolela ungakazi uxolisa ungakazi uyithole. Ngeke ngikwenze lokho. Ake bengifisa nje ukuthi ngidlule kuleyo ngoba ayinhle ayimnandi yadadazelisana bese futhi siyeka lento yokureporta late ukuthi umuntu uyeza enkonzweni. Ngoba phela kufanele sihlele sazi kakhulu ke le ndaba le ngibeka kubefundisi. Angazi ukuthi kuba nayo inkinga. Khona befundisi abareporta kusasele 2 months ifika inkonzo.
khona abafundisi abareporta less than 7 days ifika inkonzo. Bahlukana kuphi kanjani amasi? Baphethwe entabeni bonke. Kanti ilula lento. Buza abantu obani abayinkonzweni. Asikakhulumi ngemali, babhalisa abantu baqede. Uthumela ilist. Eminyangweni wemali usuthumela abakhokhile. Akaze kusho uthumela babunzi bande ngoba besekhokhile. Kodwa sifuna ukuba nesithombe sokuthi abantu abezayo bangakanani. Kufuneka senzeni, sithenga inkomo noma siyebhusha sothenga ngaphansi kwenkomo noma kuthengwe ezimbili. Ngiyacela sibambisane. Ngicabanga ukuthi into elula kakhulu lesicelayo. So ke sicela wonke umuntu wena njengomzalwane bona ukuthi umfundisi wakho ukufakile kwilist. Abangenabo abefundisi abayiphumela endaweni ezingena ama branch sheshe ureport and sifuna kube nelist. Ngidine ngifake ilist ekhaya lethu sifuna kubeke kanjani ilist. Ngicabanga ukuthi ke angidlule lapho kufanele ngidlule kule issue. Sidlule nje kahle kuyona ukukhulu ukubambisana. Kukhona abantu la abanye benu sengiyabazi unosibani bani la angaze ngilithole igama lakho ukuthi uyeza. Kodwa bese ngiyithulela. Qamuke ngomkhulu umdlalo uzongibingelela. uJesu Kristu inkosi. Ngoba usibani bani nje lo ubekwa yini la. Obazange angitshele mina ukuthi uyeza. Kunjalo nje. Angisho ngihalazeleni ningabenisele. Ngoba uNkulunkulu ngeke umhalazelele. Asituleni 127 siyezwini lenkosi. Sikunyela amazwi esengiwakhulumile. uJesu engihola anginakho usola ngoba Thank you.
noma bekufanele akhulekele wahamba uyofuna indawo, ngiyacela akeze ngaphambili simkhulekele. Akeze ngaphambili simkhulekele, uyazazi obekufanele akhulekelwe, wahamba wayofuna indawo yokulala. Ngiyacela akeze ngaphambili. uJesu wami njalo uyaphila, uyaphila, phila esizothandaza nawe abaseRoma 10:9 kusho emva kwami. Ngithemba awuyishayile umayiki ivulekile. Yebo, sosha abaseRoma 10:9. Kufanele uphakamise izandla zombili ukuthi uzophakamisa esodwa ukuze ubambe imayiki. Sithandazele. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathana ngimfuni, amadimoni ngiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngizoqala-ke leli tulo engikhulekela ngabo labantu, niqhubeke nitule ngokungikhuleka phakathi kwami naye noNkulunkulu akuwona webandla. uJesu wami njalo uyaphila, uyaphila
Timothy wokuqala chapter 6 siqala ku verse 14 sidine ku 16 mhlambe kusenjalo nje asivele sikhulekele izwi singene enkondlweni. Baba egameni lomfelo wethu Jesu ophilayo siphambi kobuso bakho siyabonga ngakho konke osenzele khona. Siyakudumisa Nkosi, siyabonga izolo bakhulekele abantu, siyabonga ukuthi ubaphilisile. Namanje siyabonga Nkosi ukuthi usumphilisile lo obekhulekelwa manje. Qhubeka-ke Moya Ngcwele uhlale nathi, abonakala amandla akho phakathi kwabasha, phakathi kwale nkonzo. Nabasemakhaya abagulayo mabeyilalela le nkonzo mabaphiliswe, mabewulalela lo mkhuleko bakhululwe emandleni obumnyama. Noma ngabe sifosini simphethe ngesiyala ngegama lenkosi uJesu ngithi phezulu kwalowo mzimba olalelele inkonzo ogulayo uJesu Kristu inkosi, phezulu kwalowo mzimba uJesu Kristu inkosi, phezulu kwalowo mzimba uJesu Kristu inkosi. Mabakhululwe abantu ezindaweni zonke ngo-Isaiah 61 verse 1. Siyabalanda ke bonke ababizwe ngeceba abalotshiwe encwadini yakho yokuphila. Siyabonga Nkosi, sikunikeza udumo lonke umsebenzi. Siyazi ukuthi uma uqala uyawufeza, yikho sithembe yona leyo nto ngoba uyawufeza kuze kube usuku lwenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. What a mighty God we serve. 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 Ukuba udine umyalo ungenacala ungenabala naqolisa ungenakusoleka kuze kube sekubonakaleni kwenkosi yethu Jesu Kristu. Verse 15 ayokubonakalisa ngezikhathi zakhe usomandla obongekayo oyedwa Nkosi yamakhosi umbuso wababusi, yena yedwa nokungafi ehlala ekukhanyeni okungesondelwe kukho, ongazange abonwe umuntu nongebonwe, akube kuyudumo namandla aphakade. Amen. Siqhubeka-ke nenkonzo yethu phansi kwesihloko dina umyalo ungenabala ungenakusoleka. Silokhu kuqaliwe-ke sikhuluma ngoverse 14. Ngasekupheteni kwale nkonzo-ke sizongena kuverse 15 and 16. Kodwa-ke sizoqala la singakaze sithinte khona indaba. Asikaze si-address indaba yokuthi ungukwenzani ukudina umyalo. Sikhame sesi-addressa ibala nokungasoleki kuphela. Umbuzo-ke siqala ngawo kungukwenzani ukudina umyalo. Kungukwenzani ukudina umyalo. Uma unaka-ke uzonaka ukuthi yonke into esikhulumayo la isekelwa yizwi. Ilokho okwenza ukuthi sibe ibandla elihamba ngezwi, sibe ibandla elingahambi ngeprofeto, sibe ibandla elingahambi ngemibono,
okungasho ukuthi imbono i-wrong neprofetho zi-wrong. Iprofetho ziyaqhamuka kumoya ongcwele. Iprofetho ziyaqhamuka kuSathane. Imibono iyaqhamuka kumoya ongcwele, imibono iyaqhamuka kuSathane. Kodwa izwi liqhamuka ezulwini kuphela livela kuSathane. So izwi linamandla, izwi ilona elumgogodla waleli bandla. Ingakho sinegroup ka WhatsApp ebizwa ukuthi ikhaya lezwi. Ngithi ngikhulume lento ngoba amabandla amaningi ahambile ngemibono, ahamba ngeprofetho asehlathini namhlanje. Imbono nesiprofetho kuhlolwa ngezwi. So izwi li basic. Ukuze ubonakala umbono ukuthi uvele ezulwini awuphikisa izwi. Ukuze sibonakala isiprofetho sivele ezulwini asiphikisa izwi. Noma isiphi isiprofetho esiphikisa izwi akusona esasezulwini. Manje abantu abaningi abahamba ngembono nangeprofetho bayangena ehlathini. Banye phakathi kwenu bangafakazi bazithola bengena ezolweni ngenxa yembono neprofetho. Ngoba abahlolanga ukuthi ubani ukukhombisa lo mbono, ubani ukukhombisa isiprofetho. So kusemqoka kakhulu ukuthi singazikhohlwa, sizazi ukuthi thina siyikhaya lezwi, thina sihamba ngezwi. Ingakho intshumayelo zami zonke zibased ezwini. Makuphuma lenkonzo uthi wena ubaba uNtsibandla uthele usukhuluma iphutha, ngikaze ngisho lutho. Ayikho futhi into engizoyikhuluma la. Uzokhuluma izwi, mina ngikhuluma isizwi kwaphela. So iyahlupha lento ongashumayeli ngezwi ngoba sidina silalela imbono yabefundisi engasekeliwe yizwi. Ibandla likhonze lithi likhonze uNkulunkulu kanti likwitrap, likhonze uSathane. One day ovule kumgodi wesihogo wazalwa nebonke umfundisi wakhona bashona esihogweni. So boqaphela ukuthi sisebenzisa izwi. Makusetshenziswa izwi ke sengikhuluma kulabo abanenkinga ngoba bakhona abanenkinga. Ngenze ukuthi abekho la. Nokuthi khumbulani ukuthi angikhulumi nani nodwa la. Ekhaya lezi sinabantu basho ngasengiyasaba ukuthi 10,000 wabantu bayaphuma nibabuyisa. Kodwa ngeke nazama ke nathi ukubuyisa. Ngikhuluma nabantu aba close to 10,000. Nabantu ku YouTube engingabazi bangakanani. Ngisanda ukubuka umkhuleko lo Roma 10 verse 9 over 30,000, azimu 38,000. Abantu asebekhule ku Roma 10 verse 9 engingabazi. Ngoba bona mangifike ekhaya ezulwini. Ingakho ngizama ngawonke amandla ngilibonga ngemkhuleko yenu eningithwele ngayo ukuthi ngalahlekelwa yizulu sengithatha abantu aba over 38,000 abafaka ezulwini. Bese mina ngangeni angifuni ukumfundisa ofana nebhodi. Mawuphuma la ibhodi ngitshente eThekwini amakhilomitha angaka. Alikaze liye eThekwini lakhiwe la eBhangeni noma la eRichards Bay. Kodwa lizokutshela ukuthi uma uye eThekwini uhamba ngaphi. Bakhona-ke abafundisi abandala abakhombisa izulu kodwa bona ngeke balinuke. Angisakhuluma ukulibuka, ukulinuka nje ukuthi lingabuki. So ngibonga imkhuleko yenu enisithwele ngayo kaNtsibande niqhubeke nisithwale. Kodwa kuvele kungiphathe kabuhlungu ukucabanga ukuthi ngizofaka abantu aba over 38,000 mhlawumbe eminyakeni embalwa edlule bazongena ku100,000 bese mina ngilahlwe ngaphandle. Lapho-ke ngibuye endabeni yami. Imbono neprofetho azikho eziyokhulunywa ebandleni zingaqalanga la kumina ngizihlola. Ngizihlola ngezwi nangokukhuleka. Bengithi-ke baningi abantu abazithola besezonweni ngenxa yani yembono neprofetho. Omunye wake waphupha noma umbono whatever. Ekha amanzi ethwela amanzi. Ngamabhakede noma ngeyigubha ngisakhumbula. Waqhamuka insizwa yamlekelela yamphathisa. Wavuka lapho wathi uNkulunkulu bemtshela ukuthi nanti ubambo lwakhe.
namhlanje uphi akasekho. Imbono neziprofeto azikho ngaphezulu kwezwi. Umbono uya ngokuthi ubuka ngamapha amehlo, nesiprofeto sewuthi ubuka ngamapha amehlo. Ngichaze kaningi lento. Lwalibalela izulu laphandle mawuphuma ufaka izibuko esidaki kuthiwa ama-demons ezimnyama, uzobona umhlaba udark. Kanti lo mhlaba ukho dark kuwe ngoba wena ubuka with dark eyes. So isiprofeto siyilento wena ufisa ukuyibuka ngaso, nombono uyilento wena ufisa ukuyibuka ngaso. Yabona njengoba ngimile la, ngimile abanamehlo kamoya ngakwesokunene sami bayibona inkosi uJesu imile la. Ngiyakutshela mina ngikubuza, makungangena izangoma la ezisebenzisa imithi nezinyoka, bangaphuma ethe umfundisi wenu beshumayela ethandelwe inyoka, kanti ngamehla abangibuka ngawo kuye ngokuthi ungibuka ngamapha amehlo. So ungahamba uthatha noma yini into ekhulunywayo, ngoba into ekhulunywayo yile ephuma enhlizweni yalo muntu. The question is, injani inhliziyo yalo muntu? Ayikho into engiphathe ngabazalwane, athi umzalwane ngoba umsebande ngicela ungikhulekele, udadewethu ungiphuphe kabi, wangiphupha ukuthi nokuthi. Ngivele ngibuza umuntu uyakhona udadewena akakhona. Awuphothi useyiphuphe lo muntu ongakhona. Yini enhle angayibuka kuwe? Yini enhle angayibuka kuwe? Ngakho qaphelani-ke la maphupho enu nembono yenu neziprofeto zenu uzonifaka esifokweni. Sengidlulile lapho. Ngikhuluma-ke ukuthi yonke into eyenzeka la ekhaya sisekela ngezwi. Nga-challenge ngathi anytime, any given time, mawungibona nenza into ungibuze lento yenzayo baba uNsibambe uyithathaphi ikuphi ezweni ngokutshela mina. Asidluleke umbuzo uthi kungukwenzani ukudinizwe. Ngithathwe lawo magama ezwi angise ngikhulume lolu daba lwezwi. Mawufunde kaJakobe chapter 1 verse 22 lithi ibani ngabalenzayo izwi ningabi ngabalizwayo kuphela nezikhohlisa. Izwi lifuna ulenze ungabe uzwayo kuphela uzikhohlisa. Sengikhumbule lapho moya lapho kuMatthew 24 uJesu ukhuluma ngokuthi kuyoba mnyama emhlabeni, ilanga lifiphale nenyanga engakhanyi, bese kubonakala isibonakaliso sendodana yomuntu ezulwini yehla ngamandla kayise nezingilosi. NgoSeptember bathathe leyo nto ngobizwa abalazi balikumisha wrong, bathi kuzoba mnyama 3 days emhlabeni. They don't understand ubuphi lobumnyama okhulunywa ngabo. Sike sakuchaza ensukwini ezimbalwa. Ngo-day 1 uNkulunkulu wadala ukukhanya. Ngo-day 4 uNkulunkulu wadala izinkanyiso, ilanga nezinkanyezi nenyanga. From day 1 edala ukukhanya kwakukhanyisani ngoba ilanga nezinkanyezi kwakungekho. Wakhanyisa uJesu uqobo lwakhe noNkulunkulu Baba ngoba bona bayilanga. Now uma uJesu ezoqhamuka ilanga liyahluleka ukukhanyisa liyacisha. Uma uJesu ezoqhamuka ngoba umhlaba ufana kuseminda kwezindawo kumnyama nezinkanyezi nelanga nenyanga kokufiphala konke. Sebethi-ke kuba mnyama 3 days, akho 3 days oba mnyama la. Ngeke kube mnyama emhlabeni. Lezi zinto ziyophelelwa amandla ngoba kufika umdali wazo. Immediate uJesu eqhamuka ilanga liyophela noma-ke liyocisha. Akho 3 days. So abantu abangalifundi izwi balikhumusha ngale ndlela ephuma emakhanda. Hlala ezwini. Makunento ongayizwa ezwini, buza kumnikazi wezwi. Thandaze Nkosi Jesu wawuqonda ukuthini la uzokutshela. Abantu-ke kuthiwa bathe ngoparafini. Leyina namakhandlela, kuthiwa amafoni ayocisha. Akacisha amafoni. Asihambeni ngezwi. Nami mhla ngingasahambi ngezwi ningitshele ngoba kusho sengiphumile endleleni. Ngikolise ngikhale uNkulunkulu ngibuyele endaweni. Ngoba kwathiwa ngayishumayela enye into ngishumayela izwi. Ngintshela nje ngezwi. Liyabaxaka abantu izwi. Yibani ngabalenzayo izwi ningabi
ngoba lizwayo kuphela lizikhohlisa. Baningi abantu bayalazi izwi, bayalizwa izwi, kodwa balenzi. Abanye babo balikhotha, balikhuluma kumathaveni, balikhuluma zonke indawo, baze babizwe ngabefundisi. Kanti leli izwi liphuma ngomoya wesithi, umoya kaSathane aluwenza umsebenzi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sikhuluma ke ngokudina umyalo, ukudina umyalo, ukudina izwi. Kungukwenzani ukudina izwi? Kungubungoni kuye, ubungoni kuNkulunkulu. Mawu-119 verse 11, enhlizweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. A simple thing, just keep the word and you won't fall into temptations. Ngeke uwele esonweni, dina nje izwi. Alelula-ke linzima kodwa lidini. Izwi lidini. Athi uzwini engayikhuluma izona. Ngathi kunabantu ofuneka badilize izindlu zabo bazishise ngoba bazithole ngemali yokwebiwa. Eseqopheleni eliphezulu athi mayidayisi zibiza u50 million. Lo 50 million ngoba untshontsha. Mayifuna ukezulweni aphunyuke esikhopweni kufuneka ayishise ingqonqo. Ngakho udinga ukudina izwi. Ukuba udine umyalo ungenabala, ungenakusolela. Ma udina izwi, ulonde enhlizweni yakho, ngeke ube nebala, ngeke ube nokusolela. So ke izwi limukele, liyamukele izwi. Lithi noma lihlaba ukhale inyembezi kodwa ulamukele izandla zombili. Ngoba ngalo leli izwi ongena ezulwini. Izwi liwulizwi, ulizwi uyindlela neqiniso nokuphila. Limukeleke izwi. Job chapter 22 verse 22 uthi mawumukele umthetho emlonyeni wakhe, ubeka amazwi wakhe enhlizweni yakho. Wadona nini ufunda iBhayibheli? Noma ulifunde ngoba sewula enkonzweni. Malingashoni ilanga lifundayo iBhayibheli. Uthandaze ngoba liyizwi kaNkulunkulu eliphuma emlonyeni wakhe. Uthi uJob mawamukele umthetho emlonyeni wakhe, ubeka amazwi wakhe enhlizweni yakho. Ungafuyi izinto ezimbi, ungafuyi ukungcola enhlizweni. Beka izwi lilonde enhlizweni yakho, ulamukele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Endleleni oyihambayo yokhona ngeke uyihambe ungenalo izwi. Izwi liyaqinisa endleleni, izwi liyakukhuthaza. Ngaphandle kwezwi asilutho. Mawu-119 verse 133 uthi qinisa izinyathelo zami ezwini lakho, makungabusi nokubodwa ububi. Izinyathelo ziqiniswa phi? Ezwini. Akhuluma uNgcwele kuwena kuhamba ufunda iBhayibheli. Hayi ngizolifunda mase ngiqeda ukwasha. Qeda ukwasha usukhohlile. Khumbule ngakusasa ngoba kuthiwa ngifunda iBhayibheli, siyahamba uphenqa uyavula, akasekho lapho uMoya. Moya Ngcwele uqoshwa into ekubala kabi kumuntu. Uqoshwa ukungalaleli. Akaxoshwa yisono. Isono sikhulu kabi kunokungalaleli. Uthi ungena esonweni kudala ezihambele. Ufuna umlaleli, mawungamlaleli uzokushiya. Bese lokhu udlala uSathane ebhuqabhuqa. Asinayibethelela kuwo. Kanti wena ungamlaleli uMoya Ngcwele. Qinisa izinyathelo zami ezwini lakho, mangingabusi nokubodwa ububi. Isono asibusi umuntu ohamba ngezwi. Kunabantu abaningi ekhaya abafakazayo. Athi umuntu nganele ngangena ekhaya lezwi kwaphela ukuthi nokuthi.
Ngibatholaphi mase kufika usuku lwabo lokuvuma isono. Asivuma umuntu isono bese ngibuza isakuhlupha yini. Kakhulu laba bebehlushwa amaphupho amabi belala namadimoni bezithokozisa bona. So mase sivuma isono fika ukudabuka enhlizweni lo muntu ufuneka mase ngimthandazela ngayeki ukusho ukuthi ngaqale kusalele idimo. Isakuhlupha yini lento. Akuqhamanele ngangena ekhaya lezwi yaphela. Ngani na ngokusezwini usekhaya lezwi. Mawulalela izwi ulalela zonke inkonzo ezithunyelwayo. Izwi libukhali ngaphezulu kwenkembe esikandlangothi zombili. Liphilile linamandla. Ukulalela nje kukodwa ukuxosha imimoya kuwena. Kodwa khona abantu abangayilaleli inkonzo. Babalekela usizo. Izwi liyinkemba ezokulwela xosha imimoya yamadimoni. Ungabe umzalwane lokhu ukhala kulalwa amadimoni ubusuku. Kodwa usekhaya lezwi, usentabeni. Balekelana nezwi. Izwi liqinisa inyathelo zakho. Bese kungabusi isono kulo mzimba ngoba khona izwi. Uma ugcina izwi kwenza ube nokuthula enhlizweni yakho. Ngoba ugcine izwi kuba nokuthula. Mawungenakho ukuthula nokuyaluza ingoba ubalekelene nezwi. Athi uJesu ezweni lakhe ukupha kwami akufani nokupha kwezwe. Ukuthula enginipha khona nginipha khona nje ngokupha kwezwe. So ke mawugcina izwi uba nokuthula. U119 verse 165. Abathanda umthetho wakho banokuthula okukhulu. Akukho sikhubekiso kubo. So umzalwane mayikhubeka. Ukhubeka ngoba akanakho ukuthula. Akanakho ukuthula ngoba akahleli ezwini. Mawuzibamba lezi zinto ezikhulunywe kule mvuselelo le. Mina ngeke ngikhohlise yonke ngigijima izulwini. Ngeke mina ngikhohlise. Izwi lindlela neqiniso lizokuthatha lifake ezulwini. Wena gcina izwi, gcina umyalo. Ungenabalo, ungenakusoleka. uJesu will do the rest. Uzokunqobela akwenzele yonke into wena konke kodwa wakufanele ukwenze, just keep the way. Ulibambe, ubambe ukusho kwakhe. So ke lithi abathanda umthetho wakho banokuthula. Usathana ukwenza ungawuthandi umthetho kaNkulunkulu. Wena mawuthanda uba nokuthula. Awukwazi ukulala ungafundile iBhayibheli. Ngokuthi Nkosi awazi ukukhuluma nami. Uzolala kanjani ngizwe ukuthi yini ufuna kimi? Wena isibindi ndulale. Angisakhulumi nabantu abalala bengathandazeli, angikhulumi nabalala. Ngikhuluma ngomuntu ozofunda ukufundisa alale. Sekuwest ungathandazi. Sisithi ke ngathi nenkomo engathandazi sikhuluma iphutha ngoba siyazi uyathandaza ikhuluma ilanguage esingayizwa. Sesithatha ukuthi into mayengayikhuluma into esikhuluma yayikhuluma. Ziyakhuluma lezi zinto uNkulunkulu uyacommunicate nezilwane zakhe. Ziyamuzwa naye futhi uyazizwa. So ihlazo ukukhona umzana olale engathandazeli. Elikhuluke abhuqa amaphupho amabi nakho konke noRoma 10 verse 9. Kunomzalwane wasitshelayo ukuthi kwathiwani mayithandaza uRoma 10 verse 9. Ngisawukhumbula nje lo mbono. Mangaphazama wa2022 lo mbono. Ngimufakeke kwabanye nabantu ababhukayo ngiyabafakela. Wathi lo mzalwane waqeda ukuthandaza uRoma 10 verse 9 wayeseyalala. Kungakehla ubuthongo kwavele kwehla umbono. Wathi ngifuna ukukhombisa ukuthi uma uthandaza lo mthandazo kwenzakalani. Kwavuka iumbrella enkulu yamboza umuzi wakhe. Wathi uma uthandaza uRoma 10 verse 9 phansi kwale umbrella yami akukho okuzothinta. Bese banomzalwane olale ngawuthandazela uRoma 10 verse 9. Ihlazo leyo. And akudingi ukuthi ukreme. Dinga ukuthi ubeke ifoni la bese awusho kuphela. Uzobona usho ngekho effective. uNkulunkulu nezinto zakhe azenza ngendlela yazo.
fana naleli yaselesele ukuthola lingezwe endlebeni. Umunye umfundisi esasinaye la ohambile uyangixeka uthi umfundisi ayeke ukuthandazela abantu lokho bathumelela umkhulekade awuthandaza. uJesu inkosi uJesu yathi ngenzela umkhuleko yalidoba le voice yami ngendlela yakhe nami engayazi. Bawubeka phezu kwesidumbu babeka ifoni, usungabekile ifoni uma ubekela umkhuleko ukhuleko. Usukubeka inkosi uJesu uqobulwayo ngoba kulomkhuleko ngibiza igama lakhe. Uthi kuMatthew 18:20 uma babili noma bathathu behlangene egameni lami ngikhona. Sivuka isidumbu sesibanda. Ihlezi mina ngazi mhlambe ngiyayidlela ngaleso sikhathi, mhlambe ngiyadriver. The worst mhlambe ngihlezi etoilet. Kodwa ngezwi lami uyavuka umuntu ofile. I'm trying to be practical. Ukuthi akumina ovuselwe yamuntu. Kodwa kugcotshwe le voice kusebenza uNkulunkulu. Bese bakhona uthi hayi mina ngizoyithandazela lo mkhuleko, uthandaze kulungile. Uthandaze nawe ukulungile ucreme wazi. Kodwa bekuyokusiza ukwenza into eshiwo. Ngoba nami akumina engwenzayo, akumina ophilisa abantu. Sengekho la. Iyo ke lento engenza ngimthande kakhulu uJesu. Kuthi ngathi sengiphilisa abantu ngingekho ngevoice yami. Bese ngilahla isibokweni. Kufanele ngibonakale ngiyongena ezulwini ngoba kunabantu abazongena ezulwini khona sebangena. Ngikusize for information, mawugulelo umuntu esebangwa nezini nawe usubona ukuthi uyahamba. Mayese kwazi ukukhuluma futhi noma bangasakwazi ukukhuluma. Thatha le phone yakho ufike umvulele umkhuleko. Umuntu maye kwikhoma usuke engafile ngaphakathi usuke ezwelalela. Uzowusho lo mkhuleko ngaphakathi. Alale ngokuthula ngenezulwini. Niphethe isikhali kuRoma 10:9 kodwa nisithanda nisebenzise. Kodwa abangigxekayo abazi ukuthi abagxeki nini. Bagxeka lo ngithumileyo. Inkinga yabenkulu ukuthi they were not there. Kule meeting engangikuyona naye ekhuluma nami. Umphikisa kanjani umuntu lowo ungekho khona? Wena nje kufanele uvele ube sobani ukuthi cha mina le ivangeli lakho nzibanda ngilithemba ngikholwa phumelo bani. Hayi ukuthi uzogxeka into engiyenzayo. Ngoba mina umuntu engilinde ukuthi angigxeke ilo wangibizayo. Futhi akazongigxeka phela lapho uzongithetha ngenzeni sengiphumile endleleni. Ngoba ukuyidalela isihogo nesiqalekiso uhamba ugxeka abantu. Lento uyangifundisa futhi sangifundisa. Musubuka umuntu umkale bese uthi akakholwa. Ngoba uwazi umhlangano wakhe anawo noma yoba nawo usuku lokudela umfite ezulwini. Ikhizwe lithi asiyeke ukuhlulelana. Khona umahlulela omkhulu, usubahlulela abantu. Mbonise nje mawumbonisa kodwa ungamhlulela usibanibani. Bezenza ukuthi nokuthi befaka ama-blue. Yebo kuyisona ugqoke blue but musumhlulela. Mhlambe ngo-last minute uzofana neselelesi uzophenduka. Aphenduka yabona seselelesi. Bonke laba esabagebenga. Ngiyacabanga ukuthi bafike bamfuna esihogweni. Angamthola. Ngoba bengekho esiphambanweni evuma uJesu. Yona inkinga lesinayo le, siyabukana, sikalane, sigxekane. Kanti uNkulunkulu obona inhliziyo yomuntu, mhlawumbe yena ungcono lo uNkulunkulu kunawe. Ngakho ke izwi umthetho mawuthanda, molithanda izwi likaNkulunkulu uzoba nokuthula. uJesu Kristu inkosi. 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 Uma kugcina umyalo udinizwi, mawuhamba endleleni yakho uyalondeka uphuzulu. Athi umzalwane mkhubekile, mkhutho umfundisi, sathi sekushumayela ethi, mkhutho umzalwane othile sefakaza ethi, awu uma khona sakhubeka. Izinto liyacacatha sidlule kumuntu asibambene nenyama negazi.
ngesikhathi ekhuluma into ekukhubayo kusho ukuthi bese senyameni. Umuntu awubona bese enyameni lo. Bese kuyinyama izolwa nami, uSathane ezolwa nami. Phumela lapha ngumkhulekele Nkosi nawe umfundisi wethewa. Bese ehlasela abantu enkonzweni, ayibukushumayeza. Bese ekhuluma indaba enkonzweni. Abanye bafike baxoxe indaba nje baze bakhohle nje ukufunda iBhayibheli. Athi bayithetha hawu isikhathi sokuphuma konkonzo sithandazeni bazalwane esihamba. Bazalwane balambile abathole lutho. Libe lokuxoxa indaba. Ukugcina umyalo noma izwi ukwenza uhambe endleleni yakho ngokulondeka ungaqhuzuki ngonyawo lwakho. Siyakuthola kwiZaga 3:23. Ivesi esilifundile liyasitshela ukuthi kufanele siwudine umyalo singenabala singena kusoleka. Lisitshela ukuthi kufanele siwudine lo myalo kuze kube nini na. Ukuba udine umyalo ungenabala ungena kusoleka kuze kube sekubonakaleni kweNkosi yethu Jesu Kristu. Ngithanda leli gama, ngithanda leli vesi. Kuze kube sekubonakaleni. Ngoba uzobonakala. Njengamanje ngamehlo enyama simbona ngakamoya but uzobonakala. La yobonakala khona isikhathi singobe ngasezuhlehla. Uma ube nesikhathi sokudlala lithi zonke izizwe ziyokhala zomlilela. Umuntu obengakhali kahlehle ngoba ebona yena. Kodwa uma ubona yena ubona izono zakho. Bese uyakhala. Lokho akhaluza ke uNkulunkulu ngayizono. Hayi mawuhlangane kahle noJesu. Awukwazi ukuhlangana naye umavuma izono zakho. Ngisho uPaul nabantu abagxeka indaba okuvuma izono. uPaul wabona uJesu wavuma izono zakhe. Niyazi ukuthi uPaul wavuma izono. Pendulani phela niyazi noma nazi. Nibasazi ukuthi uthi cha. Ungasabi ukuthi uthi cha. Noma imani ithi niyazi kanti anazi ngizoyeka mina nganiphombisa. Vula Izenzo chapter 22. uPaul wavuma izono bafowethu. uPaul umpostoli obhala incwadi eziwu-13 eTestamenteni Elisha wavuma izono. Ubani yena ongafuna ukuvuma izono? Ubani impela? Abangixaka labantu abahlasela inkonzo ukuvuma izono mina. Bayangixaka. Usuvumile Izenzo 22. Mose usekhaya. Kale kuverse 12 wayifakaza uPaul ufakaza ukuthi uphendule kanjani. Asiqale kuverse 17. Kwathi sengibuyele eJerusalema ngikhuleka ethempelini ngehlelwa isiyezi. Babeka kanjalo labathi isiyezi umbono lo. Ngambona ebona bani ngonyama yesizwe sakwaJuda wambona uJesu. Uthi ngambona wathi kimi khawuleza uphume masinyane eJerusalema ngokuba abazukwamukela ubufakazi bakho ngami. Asiyaphendula. Wasehlangane naye wavuma izono zakhe. Lalela ukuthi uthini. Mina ngase ngithi kuye Nkosi bayazi bona ukuthi mina engangibabopha ngibashaya emasinagogeni abakholwa nguwe. Futhi mhla kuphethwe igazi likaStefano ufakazi wakho ngangimi khona mina ngivuma ngilinda izingubo zabambulalayo. Ufuna ukuphika ukuthi uvuma isono lokho? Bese bethi ke indaba ovuma izono ayisebenzi. Mina abantu bangixaka. Verse 21 wathi ngihamba ngokuba mina ngiza kuthuma uye kude kwabezizwe. Ziyavunywa izono. Naye uPaul wavumisa izono. Funda Izenzo 19. Indaba yokuvuma izono uSathane uyibhalile kubani. Wayivumisa izono uPaul. Senza into eyenziwe abapostoli. Ngingavulela amaningi amavesi angikho nje emudini ngifuna ukukhuluma ngoPaul. Asiqale kuverse 11. uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile ngezandla zikaPaul. Baze bathatha amaduku nezindwangu emzimbeni wakhe
bazibeka phezu kwabagulayo zase zisuka izifo nomoya amabi baphuma. Sikhuluma ngomuntu onikwa amandla amangalisayo. Fika uthatha iduku lemzimbeni wakhe uyolibeka kumuntu one-stroke asume siphele i-stroke same time. Iduku emzimbeni wakhe, iduku lokufinya. Kama ngisho njalo konizonyanya liphilisa abantu. Ngoba lento esiyiyo iphumele empahleni esiyigqokile. Nalento isangoma esiyiyo iphumele empahleni eyigqokile. Yokuphatha ishoba lesangoma kungena amademoni kuwena. Uhambe uyothwasa. Kanti wathi ishoba lesangoma. Mawufunda ngale kuPetro Mzonto chapter 5 wezenzo. Abantu babebekwa abashaye ngesithunzi basinde. Uyophambana nesangoma endleleni sikushaye ngesithunzi uhambe uyothwasa. Mawungekho strong. Ungani wena ufanele ushaye ngesithunzi kuphuma amademoni kusona. Yesiphathele ivangeli. Wena hamba ngobungcwele. Vuma izono zakho uzihlanze. Umbone uNkulunkulu ekusebenzisa. Uzumangane nawe uthi yimi lo. Ayakusebenza kusenjalo namhlanje akushintsheli utho. Mhlawumbe indoda ikushintshile. Akushintsheli utho. Kunabantu abafika la sebefakaza athi ngabe ngigule endleleni ngeRichards Bay. Nginele nehlanga ngene esangweni ngeza ukuthula ngasinda. Akabekwanga muntu izandla ngoba semhlabeni omthwele. Suppose the same God. Uye loyo. Izolo mthandazeli imila ngathandazela abantu basinda. Ngaze ngibabeke isandla. Uye lo yaNkulunkulu. Abanye bafika ngikhawule kanti kunento ethize engqondweni yabo. Jesu Kristu inkosi baba ngikhipha isandla ngikhawule. Later on baba bengibule kumele ngiqhawula ngasinda. Hawu. Kanti wena uzeke ezinhloso mina ngizoqhawula. Exactly okwenzeka kuJesu bethinta umphetho wakhe engayinakile ehambela. Sisaphethelele uvangeli. Ungayihambela nje mawufuna leli indlebe zakho ezibatshelwa lona. Ufuna leli ofithu bese uyawa. Jesu azaphephethe umuntu wawa. Nami ngeke ngiphephethe umuntu futhi. Akho umuntu engizomuyisa la. Mina ngizobiza izwi phezulu kwakho usinde finish. Ivangeli ngiliphetheke lelo ileli lilabo izenzo. Ngithe ngifuna ukukhombisa uPaul evumisa izolo bengisakhuluma ngalento ngoba ngifuna wazi ukuthi umuntu wayenikwa amandla nje wayevumisa izolo. Esekuverse 17 kuyo chapter 19. Lokho kwezwakala kubo bonke abakhile eJerusalema, abaJuda namaGreki ukwesaba kwabehlela bonke ladunyiswa igama lenkosi uJesu. Nabaningi kwabakholwayo beza bazivuma bazibika izenzo zabo. Hayi mina ngazo ngezwe nto. Ukuvuma ubika izenzo zakho khona uvuma izolo. Emva kwalokho benza lenkonzo yokushisa esiyenzayo. Verse 19. Kepha abaningi kubo ababenza imlingo babuthela ndawonye izincwadi zabo bazishisa phambi kwabo bonke. Bahlanganisa amanani azo bafumana ukuthi izinhlamvu zesiliva ezizinkulungwane ezingama-50. Kanjalo izilanda ngamandla enkosi lanqoba. Sisaphethe lelo vangeli bafuna. Ayisihamba ngalo lesi sihamba ngezwi. Bangakutshela nje abakutshela kona musubukholwa yizwi. Ngoba ngifuna ukuthi ukholwa kwabunsibande cha kholwa yizwi. Mawufuna ukukholwa yizwi sebandleni elirong la. Segrouphini erong ekhaya lethu. Mayiqoqa nempahla zakho exit group uhambe. Kodwa sohlangana ngosuku lokugcina. Ngomusa kaNkulunkulu ngoba sengimi nenkosi uJesu ngiyijaji. Ngoba uzodlulela umhlaba nabantu nani nobeni ngamajaji sonke esiphile impilo engcwele sobe sihlulela abantu sibakhombe isikhokweni. Hayi ngedwa nobeni ikhona. Mina ngithi wozana sihambeni sibambane ngezandla kanje. Ningangiyeki ngihambe ngedwa. Ningangiphelezeli. La uziphelezela umuntu uthatha umbeke egate sengathi uyanaye kubo kanti cha uzojeka egate. Ningangiphelezeli asihambeni sezulwini.
umnandi yakho ukhonza uNkulunkulu. So ke uPaul uvumisa izono. Paul wenikezwa amandla eyisimanga. Usuza umuntu ekutsheni indaba ovumisa othe wrong, uvumisa izono zami kumuntu. Uyathi sithi wrong ozivumi kumuntu, kodwa utshela lo muntu ukuthi akucelele enkosini ngoba wena isono siwudonga sekuvimbile. Ukuba udina umyalo ungenabalo ungenakusoleka kuze kube sekubonakaleni kwenkosi yethu uJesu besilapha. Uthe liyeza lolu suku izobonakala le nkosi bafowethu. Izobonakala le nkosi. Lapho siyoguquka. Abalele bavuke. Sihlangabeze emoyeni. Asikholelwa ke ukuthola izinto zalelizwe. Khona bakholelwa ukuthi bathola izinto emsebenzini bayibonile imanager ukuthi iyakholwa noma ngikholwe khona izongiphatha kahle noma ngithola ama promotion. Asikholelwa izinto zalelizwe. Ukukholwa esikuphilayo sikuphilela ukuba kuze kube sekubonakaleni kwenkosi uJesu. Uma ukholelwa lelizwe uzosithola into oyifunayo ohlehlele emuva. Kodwa thina sikholelwa ukuthi kuze kube sekugcineni. Philip chapter 1 verse 6. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle inina uzowufeza kuze kube lusuku lukaKristu. Maye uqala uNkulunkulu umsebenzi awufeze empilweni yomuntu. It was not by coincidence that you are here. Akwenzeka ngiphuthu ukuthi ula. uNkulunkulu unenhloso ngawe. Kodwa ke ngoba umuntu ubumenyiwe, mhlawumbe uzophuma la uyihambela indlela yakho. uNkulunkulu ukubizele kuleli bandla. Ngoba leli bandla ngiyakutshela mina ngikubuze liyezulwini ngoba sihamba ngezwi. Masingeke siye ezulwini sihamba ngezwi, kusho ukuthi uJesu wafela ubala esiphambanweni. Kodwa mengafelanga ubala siyezulwini ngoba sihamba ngezwi. Mangibuza ngihlehlele emuva. Kuyo yonke into esengiyikhulumile ikhona umqondo kaNsibande. Ngikhulumizwa ngithi ngilokhu ngivula lona nje ngilikhulumisa ngivula lona nje ngilikhulumisa. Hamba ke uye la abafundisi beshumayela behla benyuka lithi ajuluka zabe manzi khala amakhwela khalo haleluya izwi alikho. Mawusumbuza umuntu beninjani enkonzweni yazi bivutha ibithini itheme ayazi kushunyelwa kwathiwa akazi. Kumele ukuthi bekhala amakhwela kwehliwa kanyuka bo no man of God, no man of the moment, abantu bekhala. Yebo uSathane uyakhalisana. Ungakhothisa umuntu ekhala ekhuleka wena ukhalisa uJesu. Uyamkhalisa uJesu naye ngesinye isikhathi. Kodwa isikhathi esiningi la kukhalwa khona kuze kuginqe ngokurolo ethiwe. Sibona amapheni abantu. Mongwe uyahlonipha. Ngeke aveze ukuze bomuntu phambi kwabanye abantu. Wosibona usendaweni wrong. Sendaweni wrong. Ndakhala ginqika role. Hawu kahle bakithi. uJesu wabarola abantu. Jesu yabaphilisa, akabaginqe phansi. Usendaweni wrong mina ngiyakutshela. So it's up to you to take stock. Buke la uhlezi khona, ubuke la entabeni. Bese ubona ukuthi kuphi la kukhonza khona uNkulunkulu ophilayo. Mawuba serious ufuna ukuya ezulwini uzolithola impendulo. Lithi ke ngethembeyona leyo nto uthi waqala umsebenzi omuhle kinina uyawufeza kuze kube usuku lukaKristu. Njengalokhu kufanele ukuba ngibe nomqondo onjalo ngani nonke njengokuba ngimthwele enhlizweni yami. Lokhu ekuboshweni kwami nasekuvikeleni ivangeli nasekuliqiniseni ivangeli nina nonke nihlanganyele nawe. Laba bazalwane baseFilipi bahlangana noPaul balivikela ivangeli likhaya kwabo. Uma ke kwaqa kuPaul ngubani so amnankinga likhaya kwabo. Kodwa ngiyababonga bame nami kuze kube manje. Ngiyababonga bangithwele ngomkhuleko kuze kube manje. Ngoba emva kwenkonzo uzobonga uma Mtsibande ufika lento ukuthi ngibonga abafana bami ngiyabonga.
bona nisebenza ukuthutha amanzi ema-toilet sibe nenkinga. Ngiyanibonga kakhulu, ngiyabonga ukuthi usazobonga uma Mzibande, mina ngikwazi ukubonga yini okwaziyo, kodwa kuyafika ngoba ngikhuluma ngale ukuthi ngihlanganyele nami osizini lwami, usizi lwami lolu lokuthi kungabi bikho manzi, nizithole ningaphathekile kahle. Siyaxolisa kakhulu. Asidluleke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Athi kuverse 8 kaPhilip 1, ngokuba uNkulunkulu ufakazi wami ukuthi nginilangazelela kangakanani nonke ngesihe sika Jesu Kristu. Ngiyabonga, ngesihe sika Jesu Kristu ngikhulekela lokhu kuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke. Nami-ke ngithathe izintweni ezikhulunywa uPaul eholo umoya kaNkulunkulu bese ngiyazi-adoptha. Funa nazi ukuthi nami ngiyanikhulekela ukuthi uthando lwenu luvame ekwazini nasekuqondeni konke. Mazi izinto zomhlaba kuphela. Futhi uNkulunkulu ngisizile abantu esangenza lo msebenzi engiwenzayo. Minaso nje isikhathi sokubuka indaba ku-TV. Sekuthi uma ngihamba nabantu siyothenga okuthize osimene noma ubani bakha, umuntu esengixoxela, hawu phela kunomkhwanazi thizeni okhipha indaba la oyiphoyisa. Hawu yazi uzoboshwa umongameli, uzoboshwa. Manje ngihlezi bayangixoxela, akaboshwa umongameli, angazi ukuthi uzoboshelwa kwenzeni. Bakutshela amanabudlala izinto zepolitiki anizazi. So mina ngikhulekela ukuthi nikhule ekwazini nasekuqondeni konke kwasezulwini akelo kwasemhlabeni. Athi verse 10, ukuze nikwazi ukwahlukanisa nize nibe mhlophe nabangakhubekisiyo kuze kube lusuku lukaKristu. Ungabe umzalwane okhubekisayo, kodwa nibe abazalwane abamhlophe. Umkhuleko wami unjalo, ngiyanikhulekela imini nobusuku, nani nisikhumbule nisikhulekele ningasiki, ngoba akekho ozongena ezulwini ngamandla akhe. So uma mina nginganikhulekeli ngofika ngiphethe bani ezulwini, angikwazi ukungikhuleka. Into emnandi ngezulu iqeda umhawu iqeda umona ukuthi asiyeni sonke ezulwini. Maye wena mawufuna ukezulwini mina ngingasekho uyokhomba ba uthi Nkosi ngiyabonga wanginika usibani bani. Athi kanani wena umkhulekela ngoyombona wena. Hawu Nkosi akekho la. Kanona umkhulekela. Uyojabula kube mnandi. Asikhulekelaninike bafowethu. Nami ngiyanikhumbula emkhulekweni yami, nani ningikhumbule. Ningenzi lento enziwa amanye amabandla angabakhulekeli abafundisi. Uzwaletha umfundisi udlengulile, umfundisi untshotshile, umfundisi wenza ukuthi uyenza kanjani umfundisi ekhulekela abantu abaningi kangaka. uJesu akasezwa nomkhuleko umuntu oyedwa abantu abangaka. Usho lelo bandla livila limkhulekela umfundisi. Niyibona lokho? So sidinga ukukhulekelana nakhe. Lokho kuzosisiza. Qhubeka manje. Ngiphinde uverse 9, ngikhulekela ukuthi uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke ukuze nikwazi ukwahlukanisa nize nibe mhlophe nabangakhubekisiyo kuze kube lusuku lukaKristu, nigcwaliswe nezithelo zokulunga ezingaye uJesu Kristu kube inkazimulo nodumo kuNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Dinake umyalo ungenabala nakusoleka kuze kube sekubonakaleni kwenkosi yethu uJesu Kristu. Masobukekela amaphuzu esisuka kuona kwabaseFilipi 1 by 1, so gijime nje nawo. Kulawa mavesi abaseFilipi lithi masimethembe uJesu. Masimethembe. Ukhulunywa ngamagama kaJesu la. Igama lakho ukuthi uthembekile. Uthola kuSambulo 19 verse 11.
So asikwazi ukungamethembi ngoba igama lakhe uthembekile. Phuzu lesibili esibamba kulamavesi, uma uqala umsebenzi uyawufeza kuze kube usuku lwakhe. Nathi masiqala ukukholwa sikufeza. Ngakhathala endleleni. Number 3. Nami njengomalusi ngifanele ngibe nomqondo onjalo ngani. Onjalo umqondo. Uthi umpostoli Paul mangaphazwa ngoba seKorinte. Uthi angisayikwazi umuntu phakathi kwenu ngokwenyama. Yahlupha lento ukuthi umfundisi. Esikhundleni sokuthi asilethele indaba zasezulwini. Wazi zonke indaba zebandla ukuthi umama ubani ujola nobaba ubani. Intombikazi ethile iqoma ubani. Kuthi kuseyinyanga eyodwa sekwazi umfundisi ukuthi ingane nasibani banikhulelwe. Uthi umpostoli Paul angikwazi umuntu ngokwenyama. Akukhona okwethu lokho. Kodwa funa ngenazi kumoya. Mangingakutholi kumoya usuthi usenkingeni. Asiye kukwazana ngeindaba ezingasesindawo. Mawusuyizwile indaba yomzalwane engcolile, iwaphansi ngamadolo umkhulekela ukuthi aphenduke. Bayihamba uyifafaza nawe uhamba uyikhuluma. Bazalwana abahlebayo. Abafuneka bazalwana abahlebayo. Mase siyafika indaba kuwe embi ngomzalwane wakho noma ngumfundisi wakho, iwaphansi ngedolo uthandaze umcelele lo muntu. Ngoba naye umuntu wafela esiphambanweni njengawe. Ususizakala besono somuntu. Ngithi-ke nami-ke njengomalusi ngifanele ngibe nomqondo onjalo ngani ukuthi niyamthanda uNkulunkulu. Angifisi ukwazi ukuthi awumthanda. Number 4. Ingakho ngimthwele enhlizweni yami, usho njalo uPaul. Uthi ngimthwele kusuka ekuthwele umuntu ekuthwele enhlizweni. Engakuthwele ngeindebe. Akwazi ukuthwala umuntu ngeindebe ukuthi mawusuthandaza bese uyamenshina umthwele ngeindebe. Mawumthwele ngenhliziyo ukuthi ubhizi wenze enye into bese bemfika lo mkhuleko, awukhulekele usibani bakhe. Umthwele ngenhliziyo. Awukhulekele usibani bakhe. Kumnandi ukwazi ukuthi umfundisi wakho ukuthwele ngenhliziyo. Kumnandi ukwazi ukuthi ningithwele ngenhliziyo. Number 5. Uthi umpostoli Paul ngokuba kanye nami ekuvikeleni nasekuqiniseni ivangeli. Ibani kanye nami ekuvikeleni nasekuqiniseni. But ungaphikisani nomuntu. Ngitshele nje umtshela khona uma ufuna ukungena ekuphikiseni ngeke siphikisane. Bengitshela le mina sengitshele khona. Lokho okunye uqhubeka ngakho ngisangeni lapho. Ungaphikisani ngezwi okuzolimala. Khona abantu abalazi izwi kodwa balenza. Uzokushaya ngamavesi athi hasingalindana thini ivesi ungasaboni noma sekukhohlisa into indawo lazi izwi omfundi. Yikho ngathi ngifisa kube ngazenzela wonke umuntu eBible College. Ngoba eBible College ufundiswa ukufundiswa. Ayizo eBible College ngoba usuzoba umfundisi, cha. Ufundisa ukufundiswa. Ngathi ngobusuyile eBible College khona abanamadiploma, abanezitifiketi, abodokotela babuye bazosiqhoshela la. Asingene ezulwini ngokudokotela. Asingene ezulwini ngokuba abapostoli. Ngayisho lento ngayiphinda. Akekho umpostoli ezulwini. Akekho udokotela ezulwini. Alikho ibishop ezulwini. Alikho iarch ezulwini. Ezulwini khona amalunga awu 24 ameni bandla. Kungena ama-elders ezulwini. Noma amagama sikho isikhundla esingene ezulwini. Isikhundla sisala la ethuneni. Asifuni umuntu ozosiphakamela ngezikhundla la. Ukuthi ufundile wena. Buye eBible College wena.
akusebenzi lokho. Mawuye eBible College uyethu umuntu la kusebenzise kangcono ukufunda ukulifunda iBhayibheli. Kube nomuntu okufundisa ukufunda iBhayibheli. Phela unyaka ubuza uphase uye komuntu. Ubani nonke neBible College. Mina kangijabulisa lokho. Ubani ngodokotela manithanda kangijabulisa lokho. But ungakuthwala ekhanda ngoba ngeke ungenise ezulwini. Lokho lokufanele ukwazi. Ayikho udokotela ezulwini. Number 6, futhi nize nihlanganyele nami emseni kaKristu. Umusa kaKristu ukuthi sila. Ngiyabonga ukuthi nihlanganyele nami, nihlale nihlanganyele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Number 7, kulezi izinto uNkulunkulu ungufakazi wami ukuthi nginilangazelela kangakanani ngesihe senkosi uJesu. uNkulunkulu ufanele abe ufakazi. Njengoba ufakaza nelilanga ethi sibambe mawukhona enkonzweni walezwi kodwa ulenza. Makabe ufakazi ke niwami nami ukuthi nginilangazelela kangakanani ngesihe senkosi uJesu. Point number 8. Ikhulekela ukuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke ukuze nikwazi ukwahlukanisa. Ngoba yikho into ebuhlungu njengekhole elingakwazi ukuhlukanisa. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Yabona uma uhamba ngezwi ukuthi ikwenza uhluke kubo bonke abantu uma uhamba ngezwi. Izwi ngifuna ukukhuluma ngalento. Lithi izwi ungakhulumi ngelimi manje ngekho umusha. Mangakanani amabandla nabefundisi abashumayela ngelimi. Mawulifundisi bekufanele ube uphawu lolo kuwe lokuthi ngisebandleni elirong la. Akukho wrong ukushumayela ngelimi uma kuzoba khona ukumshayo. Manje ngekho ukumshayo umuntu ongakuzi ukuthi uthini usangene umsangano lo. Mangakanani ababandla esithi masiguqa sikhuleka kuqhumili bese sithi kwehla umoya baqinisile kwehla umoya kodwa basemsigameni eliroma bethi wehlile awehlanga ukhuphukile umoya wasesihlokweni wasezulwini sohunyushwa lezili mazingahunyushwa awehlanga umoya ukhuphukile. Ilima zilona uphawu lokukholwa. Funde lapha baseKolele bokuqala chapter 12 kuchazwa khona ngelimi. Azilona uphawu lokuthi ukholwa kakhulu ilimi. Kunalokho ilimi zisiqalekiso because we are pretender ukuthi unomoya ongcwele. Ofunda uMatthew chapter 12 verse 31 and 32 lithi umuntu ohlambalaza umoya ongcwele ekathethelele kuyena nakwelizayo. So if ungiqala manje ngikhuluma ilimi kuthiwa kwehlile umoya ubaba uzwa unomoya omningi. Kanti ngihlambalaza umoya ongcwele, I'm pretending to be anointed by the Holy Spirit. Kanti akunjalo. Sengenza isono engawuthethelelwa sona. Ngisathi nijabula nina. Ngithi kunakele umfundisi ohlukile la. Shumayela ngelimi. Izwi lithini ngelimi? Lithi akathule mangekho umshado. Funda iBhayibheli wena bese ubuka ibandla lokulona usuzibona ukuthi ukuphi. Ngiyakutshela mina. Khona baze baqule ngaze uzocula ngazombuza emhlolo. Kanti yacula nangelimi. Hayi uhamba. Angubona izinto ezizima. Ngiyambonga uNkulunkulu wangifundisa wathi ngayishumayela into engeke ezweni hamba ngezwi. Ngoba uma uhamba ngezwi abekho abantu abazokuphikisa, bekuphikisa umuntu umvulela izwi. Ngiyajabula ngoba iYouTube yangithanda. Bazohamba bayongenza i-laughing stock ko TikTok. Anginandaba ngoba lizwakele iqiniso. Liyanoma liyahlaba.
kodwa ukhona uzothi uma seyedwa sebengidone bangidone kodwa uqinisile liyakhehla umzwile uthemba kushileko uyakhuleka leli khethe le-Richards Bay ngithulile ngabheka phansi do manijabule ningibiza ngekhehla so mabejabule liyakhehla leli manje nimzwile bese nikhohle ukuthi usho njalo naku-TikTok bazosho njalo bese yena kodwa niqinisile liyakhehla ulisho lento esebhayibhelini musupretenda kubantu ezifuna umoya ongcwele ngoba uhlambalaza umoya ongcwele usuze esikhogweni uswenza icala wawuthethelelwa kuyona abanye bezili bayipractice yedwa umzwile lo yesho ahamba upractice abuya azoyishaya la ebandleni ethi upretend uba nomoya ongcwele umkhohlisi uyesikhogweni engeke aphisa athethelele mina ngizokutshela nje iqiniso point number 9 uma senikwazi ukwahlukana uma senikwazi ukwahlukanisa niza kuba mhlophe ningakhubekisi kuze kube usuku likaKristu so sikhulethe nikwazi ukuhlukanisa abafowethu yabona ngisho lezi zinto lezi ngikufundisa ukuhlukanisa mina nganganitshela ukuthi ngesathi ngibizwe kwelinye ibandla ngathi mase ngingenile eliseduze kwethu la ngifuna ukulisho ngoba niyalazi noma ngalazi igama niyalibona nje manhamba ngimenyiwe khona ngizanda ukuqala awufafisa omningi ethika nje umoya kaNkulunkulu uthi yebo into abayenzayo ayikho ezweni lami yini ezweni lami ngithe khathapha yebo into enziwa la ayikho ezweni lami mina ezweni lami ngithe washo bathi udunile mawula bathi ngihamba nabantu ngathatha iBhayibheli angathi lathi waphuma awufanele umuntu ayengithwala emotweni masenihamba ngiyashisa ukuthonga mayelana nami ngikhathele phela yonke into ezwayo kuthiwa lokhu akukho ezweni lami lokhu akukho ezweni lami so umzalwane kufanele abe nomoya kaNkulunkulu omhlukaniselayo awujaji uma wenze njalo akuhlongo wena kusho lo phila kuwe wathi ulahlekile mawula kuyalahleka bazalwane kodwa ugade ngathi ukholwa kakhulu ukuthi uphathaphatha ukuthi umonzolo uthe uphathaphatha umonzolo uthe ngengizwe lisho njalo mina angidlaleli umonzolo ngoba ngifuna ukwenza isono engawuthethelelwa sona bayathanda abantu athi umonzolo uthi asenzeni ukuthi bazalwane qhambela amoya ongcwele wenza isono ngawuthethelelwa sona ngadlaleli nje umoya ongcwele wayesingazi ukuthi umoya ongcwele okhulumayo ngoba izwi lithi uhlala kithi uNkulunkulu nendodana yakhe ngomoya ongcwele bathi angidlaleli ukuthi ngithi umoya ongcwele uthe ngingakhetha ukuthi ngithi uJesu uthe noma uNkulunkulu uthe kunoma ngithi umoya ongcwele uthe ngibe ngazi ukuthi kusho yena so befundani uma unethuba nginake ulinako lime ngikhulumayo ukukhuluma ukuze ukhuluma izinto ezokuthatha zikubophise ngale kwethu ngoba ngazi ukuthi uzokufuze bani uma ufuze mina lokhuluma njengabo uma ungamfuzanga ukukhuluma njengabo obafuzile bakudlalela okumonto uNkulunkulu uthe bayathanda kusho njalo yabona futhi angaze kwale igama liyasinda kanti likhulumeka kalula bathi umuntu uMongcwele uthi uvele nawe ujaha ukuze uthi uthini ngiyenze lento uthi uMongcwele ngiyenze lento kanti akazange ayisho lento uMongcwele wayikhuluma into ephambana nezwi so nokuthiwa kusho uMongcwele nokuthiwa kusho uJesu nokuthiwa kusho uNkulunkulu sihlola ngezwi ngoba aliphikisi izwi lakhe kwaphela akaliphikisi izwi lakhe kodwa mayishinda ayishile ezwini ukwazi ukuthi kufanele kwenzeke lokho ingaphumi kubo uma ke senikwazi ukwahlukanisa niza kuba mhlophe ningakhubekisi kuze kube usuku likaKristu futhi lokugcina nigcwaliswe ngezithelo zokulunga ezingayo uJesu Kristu kube inkazimulo nodumo kuNkulunkulu gcwaliswani ngezithelo zokulunga
uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Waliswanike ngezithelo zokulunga ezingayo uJesu Kristu kube inkazimulo nodumo. uNkulunkulu somandla obongekayo oyedwa inkosi yamakhosi nombuso wababusi. Yena yedwa nokungafi ohlala ekukhanyeni ongesondelwe kukho ongazange abonwe umuntu nongebonwe. Makube kuye udumo namandla nenkazimulo aphakade uJesu Kristu inkosi. Masihlukaneni kahleke bazalwane, sithandazile abaseba 10:9. Sivulile umnyango wezulu. Roma 10:9 uvula umnyango wezulu. Roma 10:9 yakuphilisa esifweni sakho. Uma kuwukuthi kuthiwa leya mithi ababeyidayisa kuqala ayidayisa obani lapha ngala kahle ngikhohle ngingangeni lapha. Kodwa yabona umuntu kuthiwa izifo zonke. Roma 10:9 ke uyikho konke awuzona izifo zonke. Uyikho konke badideke ukuthi izifo cha. Uyikho konke. Ngoba uyasindiswa ngoRoma 10:9 uyavikelwa ngoRoma 10:9 uvuka abantu abafile ngoRoma 10:9 izifo ziyasuka ngoRoma 10:9 bese kuba uhambisana nomkhuleko kaMeyi 18 weyinkinga siqaqwa zonke inkinga kuMeyi 18. uNkulunkulu usinikile lemkhuleko isebenziseni ngeke uzisole ngayo. Sizokhuleka abaseRoma 10:9 bese ke ngiyanikhulekela ukuze makukhona ngiyanithemba ukuthi angisaba. Khona usaba ukufa la sanda phezulu. Khona ukusaba ukufa. Angizokhuluma ngakho. Ikahlupha le ukuthi uyakhuluma into unomali nje andathi ngiyangifisela. Yithi ke sokhule kuRoma 10:9 ukuze uma la phakathi kwethu khona unumber 1 osesalelwe i-hour goduke ayekhaya ngoba sikhulekile uRoma 10 ezayibakhala. Manje ngithanda kusaba ukufa sengiyakhala manje ngithi hayi uma usaba ukufa usuke kunebala. Sesiyazi manje usuke kunebala noma usukusoleka. Sondela kuJesu usamabala nokusoleka. Khethe yakho ngobindela zimbi khethe yakho thina esifisa ukukhuleka lo mkhuleko. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami
ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu wabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathana ngimfuni, amadimoni ngiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Baba, egameni lomfowethu uJesu, namba abantwana bakho, namba abantu abasha ezinkonzweni zabasha, nabantu abadala bakhona, nabalalele Nkosi ku-WhatsApp, nababukayo ku-YouTube. Ngikhulekela wonke umuntu oguqile, noma ngabe ku-YouTube noma ngabe kuphi wabakanye nathi ngomkhuleko. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubahlanze, ubangcwelise ngezwi lakho, ngoba izwi lakho liyangcwelisa. Washo njalo uThandaza kuJohane 17 wathi bangcwelise Nkosi ngezwi lakho. Ngiyacela namanje Nkosi bangcwelise ngezwi lakho. Sesilalelile izwi lakho elihlambulula imiphefumulo yethu, ukuba sithanda abazalwane ngokungazenzisi. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngevangeli osinikeze lona eliyindlala emhlabeni jikelele, kodwa wena Nkosi usinikezile. Siyamangala Nkosi singelutho ukuthi kungani usikhethele ukudla kwasezulwini okumnandi kangaka. Kungani usinikeze Nkosi kubest wakho ezulwini abanye ungabanikezanga na. Asicomplain kodwa siyabonga, sizibona singelutho. Basizeke abantwana bakho Nkosi, bangcwelise, bahlanze ngegazi lakho, baphindele emakhaya bengcwele, bangafani nangendlela abafike beyiyona. Babusise indlela yonke, balekelele uNkulunkulu wethu abasha kubazali emakhaya, babe usizo, babe yilento Nkosi oyifunayo, bangabe ngamavila. Siyazivila lingene ezulwini. Sebenza ke Nkosi ngumangaliso, bangabe ngamanuku, amanuku awangene ezulwini. Yiba nabo ke Nkosi bonke abantwana bakho, bangcwelise, abagulayo baphilise. Yibanikela kuwena abanezidingo, banikeze Nkosi njengoba ushilo kubo 103 verse 5 wathi usuthisa ukulangazela komuntu ngokuhle. Imvimo yakho ke Nkosi siphilise ngayo. Udumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Ngithe ngifika la, ngizomthola omnandi. Akazi nathola kamnandi bantu abasha. Nasondela kulokhu akuthola kwamthulo obaba enkonzweni yoku. Nabenza onto baba. Yetha nisondelile. Ngicela ukunika ithuba lokuthi nibadluleke manje. Ake nibadlule, sithula ithulo lodwa nje ngihlale phansi. Ningivalele ngithule kamnandi, bengicula kamnandi. Ngizomkhumbula wami 21. Siqonda ekhaya nithina masingathiye inalutho.
inkosi. Yesu Kristu inkosi. Ngiyabonga mphathi wohlelo. Siyabonga kakhulu izwi lenkosi. Siyabonga uNkulunkulu esekhulumile ngomntwana Yesu sesiye enkonzweni yomnikelo egameni leNkosi yethu Jesu Kristu.